when God blesses you akablessi wena kodwa ubless abantu abasemva kwakho. Angiphinda again. Uma uNkulunkulu ekubusisa noma ekunika isiphiwo usuke ngabonanga wena kodwa ubona abantu abasemva kwakho. Uthi Abraham, I am blessing nations in you. I'm not blessing you, but I'm blessing you, but not you, but you. I am blessing nations in you. Bishop Dokotela Honorable Kethelezi, the Kakaramba, the man of God, the powerful man. Wow, I'm so grateful of myself. The man of the hour. The man of the hour. The man of the moment. Wow, the man of the moment is on the kusuke sekushubile masakujena. Kusuke sekushubile mfowethu. Uyabona? Ngiyayipila le show masakujena. Ngoba kuthiwa word after word. Siphikisana ngokuthi sisindisa abantu. Good morning Mpumalanga. This is Dr. Kethelezi Njumane ephinde yadume esizweni isihlahla somdlebe. Nondela mzimba bheje mfazone empahla tiziyo zamadoda ayibomvu. Nina basethethe nabasenyimbane. Mkhonto kwazi igazi into abayikhala amanzi. Siyanibingelela abafowethu emajele. Bingelele emagaraji, nginibingelele amaphoyisa, nginibingelele abasecurity. Bingelele nonke enifake ama-headsets, ngibingelele nina ningibilalele kwi-app yenu. Lapha nikhona abafowethu sengiphinde ngatheleka. It is a lovely Friday, 19th of June 2020. Day 84 of COVID-19. Sorry, day 85 of COVID-19. So we lockdown, but stay indoors. But when awukho endlini, siyanibingelela emateksini. Khona ubhuti ongisendela ivoice note njengamanje before ngene uthi mfowethu sikaSanti ngiseteksini ngikulalele njengamanje ngiyayishaya ngithi shaya driver hamba ngokuphepha bafowethu sihambeni ngokuphepha kodwa ke before siqhubeke siye kude ake sivale namehlo sinxusene ubaba uNkulunkulu. Baba izwi lakho linamandla. Baba liyaphila lingamadoda liyasiqondisa. Baba uthezwini lakho themba lakhe likujova yokusinda. Baba samukela umntwana wakho ongenayo Nkosi yomsa kulolu hlelo. Lolu hlelo Nkosi yomsa waliqamba wathi kuzoba i-healing hour. Uhlelo lokusiza abantwana bakho emphefumulweni. uNkulunkulu uhlanganisa ongqondo njalo ngesongo lesihlanu Nkosi. Siyakhuleka egameni lomusa, siyakhuleka egameni laphakade. Abantwana bakho balalele, abanye baseyibhedlela, abanye basemajele, baboshiwa bazi baboshelweni. uNkulunkulu namandla siyakhuleka Nkosi, abantwana bakho begula. Masibalaphe bezwa Nkosi yomsamazi wethu. Abalashwe Nkosi yomsama voice wethu uNkulunkulu aphakade. Thinta Nkosi yomsamanxeba, Nkosi yomsapholisa Jehova nomusa. Sikhulekela bonke abantwana bakho lolihlela likhethe balala muntu. Abantwana abancane abangakazi uyithandazela. Egameni lomusa, egameni laphakade siyakhuleka abangasebenzi abantwana. Abasebenza abaseyinkingeni Nkosi yamakhosi siyabakhulekisa. Ngegama lika Jesu siyakhuleka ngalesikhathi. Amen. Sikhathi sethu njengamanje 4 minutes past 4. Vuma 103 mawuqala ungena ohlelweni siyakumukela. Siyakumukela igama lohlelo the healing hour. Mawuqala ungena sicela utshela umngane wakho ukuthi ngeke abe wrong ukulalela lohlelo, especially on Friday. Namhlanje ngihambe ngedwa, ngihamba no Pastor Sithembiso Zondo. Uyawomapha njengamanje uhlelo umile, uyawomapha uthi I'm ready for the war. Impi kaSathane ngiyilindele. Siyanibingelela, sibingelela abameli, sibingelela amaphoyisa. Ngiloko ngisho njalo bafowethu nginibingelela nonke, ngiyoloko ngisho njalo ngithi molweni eKapa, molweni eEastern Cape. Molweni bahlekazi, ngithi ngiyalidumelisa koPretoria, dumelang Huseni. Abusheng. Right, 065-933-7172, 065-933-7172. That's our WhatsApp line where you need to send us your voice note. It mustn't be more than 30 seconds. Tell me where are you listening me from. Hlel nobani ungilalele kuphi. Ikuthinta kanjani le show? Good morning. On my Facebook page, fans, Nyanga Yotumo Mzo, I'm live as we speak right now. 065-933-7172. 065-933-7172. Ngitshela ukuthi ungilalele kuphi njengamanje nomngane wakho. Nithinte kaphi ngalolu hlelo uma ningilalele. Ake sizwe leya seMpumalanga. Dumezizweni hlahla somdlebe nondela mzimba
Kade ngimlindile nobaba uSithembiso Zondo. Kwaphela ubuthongo ngo11:30 akulaleki. Ngingalaleli Mawunemali akulaleki. hour ngilindele ukuphila nami. Ngiyabonga mkhulu. Cela nomthandazo nomndeni wami nomthandazo ukuthi uSlay Queen wami uhambe. Ngiyabonga. Noncedo Nelspruit Mpumalanga. Good morning to you too Noncedo eMpumalanga. Sanibonani kuyivuma. Dokotela mfazi onempandla ukhuluma noSihle leHostela ngithi ayisesivukile sokumamela dokotela. Sivukile impela dokotela yize noma lihlala amakhasa sivuka kanzima kodwa ngoba sifuna ukuphila sokulalela dokotela. Dokotela ngithi lapho nginopastor bandla sekuyophela inyanga manje ngigcwele amathe emlonyeni mangivuka namaphupha awacaca. Ngidokotela nje mengiyithola nje indlela kweni ngichazele lokho ngabe kuchaza ukuthini. Ayi dokotela singiphethe kabi lento dokotela. uSlay Queen nginawo impela kodwa Sizokhuleka ndoda amadoda. Morning baba Ntubandubane wena wadume esizweni. Siyabonga baba. Sesivukile uNkulunkulu oyingcwele sibongile ngomusa siphe wona ebusuku. Besingazi kwenzakalana empilweni zethu kepha ukhethile ukusivusa. Sibonga ngawe-ke baba nangalomzuzu ukuba uphinde usiphilise emphefumulweni yethu sisakulalele sizilungiselela nokuya emsebenzini. Siyabonga ngawe uNkulunkulu asisize uqhubekele phambili baba. Dumandumane hayi mkhulu sesivukile sesinawo mkhulu uDombolo lo oshayela amatheksi nabasandi kumanje nje inkabi sengiyigxalabile ngibeka khona rekho sesilinde wena mkhulu ukuthi usilaphe ngokomoya. Eshe nkabi yami eshe Dumandumane athumezisweni beshe Hayi lapho. Shinalo into bethu umndeni kwanensizwa ke manje usonke silinkwathi sabuxhawula unganezanga lokudla nina ngithi inkabi yami angithandazise inkabi yami hayi imali yabaleka inkabi yami angazi ngothini imali yabaleka wona bona insipho emazini yashibilika ngifuna wakho umzomakhesha akithi thandase inkabi yami thandase inkabi yami hayi thandazise ngwemthandazweni osekuseni ngolesini ngithandase inkabi yami hamba into yami ngiyabonga abantu njabule nami Siyabonga abantu ngithandase inkabi yami. Dr. Kehlelezi. Yes sis. Wena Kanjani? onxalise ungaphesheya. Danke. Mbetshe. Zonempande. Ndumandumane yandum. Hallelujah. Hayi ngilalele Kuphi? kukhuluma. Hayi ngithengile uSlay Queen hayi wangenzani ngesi. Hayi kodwa ngiyawuzwa khona umsebenzi owenzayo ngaphakathi kumina. Ngiyabonga. Idliso belikhiphi lisosi likhiphela ngaphandle. Ilikhiphi idliso vele makutholakale idliso kuyashuba. 0659337172 but ke bengizothanda mawuzongishayela ko 0810 10 300 086 10 10 300 086 10 10 300 usheshe ungitshela ukuthi ungilalela kuphi nobani ungathathi isikhathi esiningi uthi dokotela ngothando lukalapho ngiyohlala nje ngikuthanda dokotela ake ushayeke manje ngikuzwe thatha isibusiso sakho thatha iblessing vuma sawubona nazo-ke mfowethu hayi ndilalela hayi longikhosha ngo-3 ngidinga idliso lami seliyasebenza uyabona ngidlulisa ngo-3 uSlay nazo-ke danke mfowethu this is Vuma 103 njengamanje ngifonele 086 10 10 300 ngifonele ungitshela ukuthi ukuphi ngilalele nobani Vuma sawubona Hallelujah mama ngikhuluma nobani kuphi Awu bese salwazi nje sipha ukanyeza Salabana kanyuswa Yebo ngikuthanda ngothando lukala thatha isibusiso gogo sengikuphile Amen nazo-ke Hallelujah mama Amen siyabonga Vuma 103 sifuna abantu abakanjena ke abantu asebejwayele ukungena impela abantu abangenayo
sizwe ukuthi wena usilalele kuphi nobani lapho khona sifuna ukuzwa ukuthi wena usilalele kuphi nobani awushaye sizwe 086 10 10 300 vuma sawubona yebo baba kunjani siphilile baba kunjani sikhuluma nobani kuphi uyabingelela uPastor Zondo Siyabonga bhuti sikuzwile uNkulunkulu akubusize God bless you yezwa Vuma 103 06 10 300 ngizazivali incingo ngo20 past ngiyazivali incingo ngo20 past isikhathi sokuthi ungene njengamanje nawe ake sizwe ukuthi ukuphi awufone nawe goli awufone eKapa awufone eMpumalanga Vuma sawubona Baba nazo-ke sikhuluma nobani kuphi yebo bhuti shem sidlulile laphana 086 10 10 300 086 10 10 300 086 10 10 300 ake sizwe ukuthi ubani esimtholayo besizofisa njalo ukubathola abantu abalele esibhedlela othi khehlele ngiyakuzwa ngifaka ama headsets ngiyakuzwa ndoda yamadoda inhlungu zingiphethe akasekho nofika zongibona lokho ngikuzwayo khehlelezi ngiyathemba ukuthi indoda yamadoda uyasikhulekisa ake sizwe umuntu ozothula ubufakazi othi khehlelezi ngiyakuzwa ngiwelisile umfula ngafika kuyithemba seliphelile kodwa wangwelisa Vuma sawubona Ndumane baba uyaphila ngiyaphila ukhuluma noSibusiso Khanyile Hammarsdale Khanyile uyaphila mfowethu ngiyacela baba ngiyacela nami uyibusiso omkhulu nami sengilindele nobapastor Zondo hayi usekuzwile mfowethu usekuzwile ngiyabonga baba iyibusiso nje mkhulu nomsebenzi uqhubeke njalo nje baba ngiyacela nje baba ungithandazise baba siyabonga bhuti siyabonga thatha nasi Sibusiso siyabonga bhuti uyezwa Dumane yadume ezizweni ngishunambiza mbizweni yoshaka qanda mangane ezizweni sithola eyiphi ingoma laphana asibusiswe usipho Makhabani siyabuya manje sawuphuza manje namhlanje sikhuluma ngokukholwa nobunyanga akusiki ukuthi wazi kakhulu uma uyinyanga kodwa kuya ngokuthi usize bani uma ukholwa hayi ngokuthi wazi kakhulu noma hayi ngokuthi wena ukholwe kakhulu but kubiza ukuthi usize bani. That is the topic for today. Uma uyinyanga hayi ngokuthi wena kanjani kodwa sicela ukubona imisebenzi yakho ikulandele. Abantu abakubabaza ngemisebenzi yakho kudingeka ukuthi ulandelwe imisebenzi. Umuthi mawuphatha awungaphathi umuthi kodwa umuthi wakho ukhulume sikubona ube incwadi engafundeka ivaliwe ukuthi cha lo muntu cha ayisikhokho. Uma ukholwa ake ulandele imisebenzi yakho siyibone asifuni ukuthi uvele ukholwe njengegama kodwa kuya ngokuthi usize bani ukuze yonke lento ihambe. But namhlanje ke angihambi ngedwa ngihamba nobaba uPastor Sithembiso Zondo enimazi kakhulu enkundleni zokuxhumana enimazi kakhulu njengendoda yamadoda indoda elokhuza eyona enza izinto zenzeka umlaphi womphefumulo othi mayisekhuluma umlomo ongathethi imanga awu kakaramba indoda ethi mayisingena kwenzeke impela umuntu oshintsha umqondo ube bathi uyitshela endlini ukuthi angisamkhulumisa isisi wami uma isingenele lendoda kukhona igama efikilisho ekseni uthi usiphongwenya Jesu ufike ekseni sebethi baqedile ngami ukuzondo ke naye ufika ngalezi ikhathi ekseni ngo4:30 sebethi sewuthi impela uqedile ngeke uphinde umkhulumisa uboyfriend wakho ngeke uphinde umkhulumisa uma wakho afika uZondo awuphendule lo mbuzo kade uyibuza wona. Pastor Sithembiso Zondo in the studio. Good morning Dokotela good morning mfundisi wami uyaphila bhuti Angibingelele mkhulu nazo ke baba namhlanje ngikhuluma
ngetopic ejule kakhulu ibheka mina ibheka wena iphinde ngibheke kuba Archbishop iphinde ibheke nawe iphinde ibheke lo mama njengamanje oyitshela ukuthi ukholwa kakhulu lwasisi oyitshela ukuthi ukholwa kakhulu yena ukholwe njenga wadlula amakhono usindiswe kakhulu lo muntu namhlanje I want you to take me back ufike ungithathe ungibeke lapha kahle kahle kuyini ukukholwa ungakhulumi ngobunyanga because akuyona department yakho le mhlawumbe nje umkhulu asibeke ku standard grade lento wonke umuntu othi uyakholwa ubhalwe emhlanje ngamagama amakhulu ukuthi usize ba ukukholwa kusiwona umthandazo omude hawu baba kanti ufuna ukuthi baba yabona ngiza kuwe kanti ufuna ukuthi ngiza kuwe yabo ukukholwa kusikhona ukumemeza kakhulu futhi ukukholwa kusikhona ukuthi ngikholwa kangcono kunoba kodwa ukukholwa ukuphendula lo mbuzo othi usize ba siyaye sithi ngesilungu ke masifika ngale ilife ayizomejwa ngeduration kodwa izomejwa ngedonation akunandaba ukuthi uNkulunkulu azokuncoma ukuthi ufuna 90 years gogo mhlawumbe ubuthakatha kulo 90 years yabo akunandaba ukuthi ufuna iminyaka emingakanani what matters ukuthi kule minyaka emincane oyiphilile wena wenzeni ilife awe ukuthi masifast 21 days sizila siyafast 30 days mawuye enkosini uNkulunkulu uzokubuyisela kubantu angiphinda ke ngiyakuzwa lapha hawu baba ngiza kuwe manihlangane noNkulunkulu uzokuthuma kubantu uma nje mkhulu ungabamba imfihlo usisi wami ubeyibhadanisele ekhaya wahamba wayosebenza endlini yomlungu ngicathi ingane uyiphathe kahle umlungu omthengela indlu paid up mawufuna uNkulunkulu akunikeze into kade ungayicelanga mphathele kahle izingane zakhe abantu nazo angiphinda ke ngiyakuzwa awuyangizwa ke manje usiswa uma bhuti uzophatha kahle umuntu God will give you what your money cannot buy ushone unomkhwenyane ngeke wahlukanisa uNkulunkulu nomuntu okay we serve God by serving other people angiphinde ke uyayizwa ukuthi simserve uNkulunkulu ngokuserve abantu akekho umuntu ongaserve uNkulunkulu bese ehlala endlini wena ulokukhukhumala unyusa amahlobo nkosi yami angijoli wangishela ngishelisi nangihamba kuthi inti ayithisho yonke lonto umbuzo omkhulu uthi ukhona yini umuntu othi kuwena ngiyabonga thank you uthi uJesu ngothi ngangilambile nanganginika ukudla ngothi ngangigodola nangangigqokisa ngothi ngangisejele nangangihambela abafundi bathi inkosi uboshwe nini ulambe nini uthi ngiqinisile ngithi kini enikwenza kulabo abancinyane nikwenzile kumuntu uqobo awemfethu uthi makhonisa likwazi esiphila ngawe ohlala usithengele ngo150 rand or 50 noma 50 rand usithengele utamatisi okuyimpushana ithi imoto yakhe isizoginqika ku freeway idemoni liginqe uNkulunkulu abuke lesiyasalukwazi siphila ngawo abuke le yangane ephila ngawo mfethu mawufuna ukunyakazisa inhliziyo kaNkulunkulu angiphinde mkhulu mawufuna ukunyakazisa inhliziyo kaNkulunkulu baba akona umthandazo omude akona ukukholwa ngcono kunabanye abantu lo ya 50 rand njani owathengele icathulu liyangane esikole ayu ukuthi uyakwazi ukusinda ekufeni hayi ngoba ungcono kodwa ngenxa ukuthi uNkulunkulu ubona abantu abaphila ngawo uNkulunkulu akafuni nomuntu bhuti eyisidakwa ebhema umbulala uNkulunkulu uyamthanda umthakazo kodwa akuthanda ukuthakaza uNkulunkulu uyasithanda isiphinde kodwa akakuthanda ukuphinda ngeke uhlukanise umuntu noNkulunkulu God loves abantu ngiyasaba mawuzothanda uNkulunkulu kanti uhlingela abantu angiphinda again aware ukuthi iBhayibheli likhuluma ngabantu alikhuluma kakhulu ngoNkulunkulu enza likhuluma ngabantu bakaNkulunkulu uNkulunkulu ebathuma kubantu ngisho ngaye enkosini uthi ufuna ukukhazimula njengayo uNkulunkulu will bring you back akuse kubantu ngizothi ke njalo simkhonza uNkulunkulu ngokukhonza umuntu akubekho mkhulu uma ngabe abantu bekunyoma ngikhumbula ngikwesinye istage ngisangena noLinda Sibiya bese bengeke ngishaye ekseni up to Monday to Friday ngishaya it's not over siyashaya engiyahlupheka mnganami mangiphuma abantu uNkulunkulu akubusise uNkulunkulu bathi lo uNkulunkulu akubusise wagcina lokho umtasula akasekho lethi imali uNkulunkulu usumhleka futhi ngishaya mfethu nabasha abantu engizonto letho uNkulunkulu asigcinele wena uNkulunkulu ngiloko ngithi ngiyabhekela uNkulunkulu akubusise wawusuba yabo ngagcina nginengeka uyena kodwa mhla ngiba kwi car accident ngo 2011
kwabuya amazwi abantu athi uNkulunkulu asigcinele wena ongathothi kwase kuusuku lami lokuhamba emhlabeni kwaphenduleka imkhuleko yabantu ba phila impilo yokuthi abantu bakukhulekise bathi mkhulu uNkulunkulu akasigcinele wena phila kunokunye babe sokusho ukuthi ungafi ungakazi ube uNkulunkulu kusho nje manje ku1 minute ungafi ungakazi ubuza ubumnandi bokuba uNkulunkulu yini ukuba uNkulunkulu ukuthi ufica umuntu akanampuphu akagqokile bese uyathinteka ukuthi othi ngikhiphe lokho ngimsize bheka ukuthi usizwa wena kodwa mebonga hawu Nkosi yami uNkulunkulu wami ngiyabonga kodwa usizwa wena usuthatha iposition yokuba uNkulunkulu ngaleso sikhathi angiphinda again ngithi ungafi ungakazi ubuza ubumnandi bokuba uNkulunkulu khona ubumnandi bokuba uNkulunkulu siza umuntu ongenampupho ongenasicathulo ongenashirt bese umbheka mebonga uzothini hawu uNkulunkulu wami ngiyabonga hawu ngishaye esontweni uyofakaza into engenzela uNkulunkulu kanti uyenzela wena uyabo usuthatha iposition yokuba uNkulunkulu usubile usathane kaningi abantu bekhala ngawe kanti ubahleba abantu ubenza zonke izinto awukuthatha iposition yokuza ubumnandi bokuba uNkulunkulu ukubona uNkulunkulu awemfethu sengiyela nje kupheleni uma ngabe ngibona enye imoto enhle ngiyithanda into esekhebeni ngibona futhi imoto eyisibata lethi engathi ibhenze ngathi mihlala amathayi yehla kuthi ngithi ngizoke ngibone yabona ikhanda lami langisinda kakhulu ungangihleki la ngisinda manje ngibona isilwane ngithi mina ngifuna ukubona uba uzophuma kule moto uba uzophuma kule moto mangithi ngiyabheka kwaphuma intshebe esulumane ngaka igqoke ingubo ezinde ngathuka ngathi into enziwa yile sulumane ngiyikholwanga lavula umnyango lathatha iphakeshana nje lingakayani lafaka isandla phakathi lakhipha umbila nomqhakaza laphonsela izinyoni zadla izinyoni lapho kanti kunevesi elithi uJehova wondla izinyoni zezulu kodwa ukho umqhakazo wehle ezulwini uNkulunkulu ufaka imali ephaketheni leSulumane bese iSulumane liyothengela izinyoni aweke ukuthi uNkulunkulu yakho wena uNkulunkulu ekubusisa when God blesses you akabless wena kodwa ubless abantu abasemva kwakho angiphinda again uma uNkulunkulu ekubusisa noma ekunika isiphiwo usuke ngabonanga wena kodwa ubona abantu abasemva kwakho uthi Abraham I am blessing nations in you I'm not blessing you but I'm blessing you but not you but you I am blessing nations in you yikho kuneculo elithi Abraham's blessings are mine Abraham waqamba amanga ukuthi uSarah dadewabo Abraham awuyona iman of the hour awuyona ifather of the hour uyafana nabanye obaba nawe ukhohlakele nawe unamanga into edathi ngikubusise abantu abasemva kwakho ngibusisa uIsrael uthi uNkulunkulu Abraham I am blessing Israel in you I am blessing nations in you hayo noculayo iphimba kusilone lakhe kodwa elakhe kodwa kulone lakhe kodwa elakhe kodwa elethu waphi angazi ukuthi yonke into iphiwa kuphiwa uyoxabana noNkulunkulu mhla uphakamela abantu mhla uthonsela abantu mhla uyitshele ebantwini senze isiphukuphukana sabantu ngoba ingane kaNkulunkulu umuntu akuzona izinja akuzona inkukhu ungayiphatha kahle inkukhu wahlukumeza umuntu kuyazwela ezulwini phatha kahle umuntu uyobona uNkulunkulu uyokwenzelana ukukholwa ukuphendula lo mbuzo usize ba esontweni lokulona asingaba ama plastic Christian uneyingubo eziningi ezigcwele wardrobe khona umuntu oswele unokudla okulahla emgqonyeni khona umuntu oswele izinto ezincane ziyokuvulela umnyango emhlabeni akube khona umuntu ozothi uNkulunkulu akubusise isikhathi njengamanje u25 minutes to 5 o'clock uhleli nodokotela uKhethelezi uhleli noPastor Sthembiso Zondo khona ayithinta uPastor Sthembiso Zondo uma uNkulunkulu ehlisa ikhambi lika Slay Queen ebengasiza uKhethelezi kodwa besiza abantu uma ubaba uNkulunkulu ehlisa ikhambi lokuthi abantu kufanele ngibasize ebengasizi umndeni wakithi kodwa ebesiza isizwe sakhe sonke esisona njengamanje siyithola isizakala njengamanje mina ngithanda ukuyithatha la esintwini noma ngithanda ukuyithatha la ebenyangeni ukuthi kukhona abantu ababizwa ngokuthi bazinyanga okhokovula but the question is usize bani obani abawelile basizakala ngawo ngoba kungenzeka kuthiwe inyanga abantu bayakhala ngawo kungenzeka kuthiwe uyalapha abantu kanti bayakhala omakhelwane ngokuthi uyabathakatha kungenzeka ukuthi wena kuthiwe inyanga ekhaya ubathwebulile idlozi lonke lithathile inhlanhla zonke isiza wena kungenzeka ekhaya kini njengamanje kuthiwa uyayiphatha imali kanti ekhaya bani njengamanje sizoya engomeni yethu laphana ebese sibuya sithatha ama calls wethu sizowathatha ama calls sibone ukuthi kuthiwani laphana ubaba uNkulunkulu uthini.
That was Udume Mkokstad featuring Ubetusile kuphelele kufeziwe. Isikhathi sethu njengamanje it's 4:44 which is 14 minutes before 5 o'clock. Nihleli kwivuma 103 kamala hlelo the hailing hour. Uhleli nobaba uPastor Sthembiso Zande, uhleli nobaba uPastor Archbishop Dokotela Honorable Khethelezi, the Kakaramba, the man of God, the powerful man. Wow, I'm so grateful of myself. The man of the hour. The man of the hour. The man of the moment. Wow, the man of the moment Zondo. Kusuke sakushubile masakujena. Kusuke sakushubile mfowethu. Yabona ngiyayipila le show masakujena. Ngoba kuthiwa word after word siphikisana ngokuthi sisindisa abantu. Yabona amagama afake kumina namhlanje ufaka amanye amagama khona elinye iverse olivuselelile laphana uma enye indoda ifuna isibuso kwathiwa shintsha igama uyibize angazi uma kwaku Abraham kwathiwa shintsha igama ukuze sithi masikusindise singasindisi wena kodwa sisindise ini isizwe sonke. Yabona wathi mali shintsha igama kunesibusiso akasithola. Nami ke Zondo ungifaka omnye umqondo namhlanje lokho enginakho uthi kimina akhono kwakho Khethelezi kodwa kwabantu kunento ishilo manje behind scenes lesisho singekho si off air. Uthe wena Khethelezi if ever bewusebenzela umlungu ndoda ngabe uyalala wena ngabe uyazela ulala kodwa manje ngoba kunento ediscoverile ubizo that is why uhlala ungalele. Mina phela ngilala 2 hours noma ngilala i-hour lo ngivuke ngihambe kusho ukuthi impela into oyibizelwe uyayibona khona ingane ekhalayo ekuthumayo ukuthi vuka manje hamba basiza vuka manje endaweni kanjena and ngayibona lento it's a good thing. Kodwa Zondo before ngivale mfowethu amagama okugcina owasho kubantu uthini kubona ngelinye ilanga wemkhulu indatshana encane engifisa ungayikhohlwa mfethu ithi umuntu othile waphuma esikogweni kwathiwa bamkhipha 2 minutes akashawa umoya mephuma wathi uyajabula uthiwa hey kunama camera siyakubona 2 minutes uyabuya uphuma esikogweni kwase khishwa yedwa ezulwini wakhishwa ezulwini u2 minutes naye zahlangana endleleni passage kanti elokushini ziyazana lo uphuma esikogweni ushunqa intuthu uyakhala lo uphuma ezulwini ushaya ikwela uyangi hola emandleleni aluhla lo uphuma esikogweni ushunqa intuthu mayihlangane kanti ikhulela okuthini ndawona lo vele ezulwini uthi mkanami yini niyasha yini esikogweni wakhala uthi lo hayi mkanami awusikona umlilo uthi lo pho ukhalelana uthi lo mkanami siyalamba esikogweni siyalamba lo munye anidli yini anidli ukudla kukhona uthi lokho khona ukudla kodwa ukuthi masithatha ingalo zethu siba zinde sihambe kude nomlomo lo qhamuke ezulwini athi ningcono uma ucabanga singakanani athi lo zo 10 meters athi lo ningcono nina nathi ezulwini sike salamba ezethu bezo 80 meters athi lo ingone ukhuluphele nje athi ezulwini sidla ngazo zizinde athi lona thina sikogona uthi uyakuthatha ukudla isandla sambe kude nomlomo athi lona thina ezulwini sidla ngazo athi lo awumfethu phela ungithiphisa nidla kanjani athi lo munye sifunda into kodwa uthi mawukha funza omunye umuntu nomunye afunza omunye nomunye afunza omunye ukuba umfundisa kusho ukuthi ngoba usu drive imoto enkulu usumfundisa omkhulu uba umfundisi omkhulu ngokuthi bangako benze ba driver awubi uthisho namandla ngenxa ukuthi une-masters une-honors uba uthisho onamandla uweywa ngemaki ley'ngane ilanga silincomela ukuthi liphake mangakanani lishisa ngakanani silincomela into eliyenzayo ey'hlahleni wonke umuntu akanconywe ngokuthi iyiphi into ayenze kubantu lento oyenza kubantu uNkulunkulu uyoyenza kuwena times 10. Let me repeat again. This is a golden rule sengiqeda lento oyenza kubantu uNkulunkulu uyoyenza kuwena times 10. Lento esiyenza kubantu siyatshala mawubahleba abantu uzwazi bakhona bayokuhleba times 10 nawe mawubathakatha abantu kunabathakatha abangaphezulu kwakho mawubathanda futhi abantu kunabantu abayokuthanda nawe lokho kwenza kumakhelwane kufisa ukuthi kwenzeke kuwena it's a principle, it's a golden rule into oyenza kubantu uyatshala kodwa uNkulunkulu uyena ukhulisayo uyena futhi oniselayo. Ngiyabonga baba uSthembiso Zondo ngiyabonga kakhulu lento ishoyo uthi mawumba umgodi owazi ukuthi uzimbela wena wakho lo mgodi ombayo umbela wesizwe zasho isiZulu sathi elakho ulibhodo njengoba ulifuthi ulibilise lami ibhodo nelakho uzukhumbula ukuthi lisafudumala njengamanje liyeza impela uma uyinyanga impela nawe ubhizi usebenzisa isichitho uthi ushaya mina owazi ukuthi bakhona abangcono abazokushaya nawe noma uyinkabi badubula abantu
lithi iBhayibheli obulala ngenkemba nawe uyofa ngenkemba. Noma kuthiwa ungabadubula abantu wenze njani uyishaya isifuba uthi impela mina ngumbulali, impela mina ngimi nenye indoda emgwaqweni, kodwa bakhona abayoma nawe. Noma uyitshela ukuthi wena ukhuluma kakhulu, kodwa bakhona ongqesta kakhulu. Alikho iqhawe la emhlabeni, kodwa kubiza ukuthi abantu bazehlise. uNkulunkulu wayethi lapho ehamba khona wayizehlisa, kuthiwa zehlisa ukuze uNkulunkulu kanjani akuphakamise. Uma njalo uzoyiphakamisa wena, uNkulunkulu angeke akwazi ukuphakamisa. Kudingeka ukuthi ulale phansi ukuze uNkulunkulu ahambe aza kuphakamise. Manje namhlanje siyabonga baba uSithembiso Zondo mawusinika amazwi enkuthazo, ukhuthaze ngisho umuntu osejele njengamanje mawusilalile usejele, njengamanje mawusilalile usesibhedlela. Siyacela ukuthi sikutshele ukuthi it's never too late. uNkulunkulu uyayizwa imithandazo yakho, noma ukhuleka usemgodini, ungenzeka ukuthi ukhuleka usebhokisini njengamanje bakidnaphile, ungenzeka ukuthi ukhuleka njengamanje ufaka amadrip kuneyinhlungu ozizwayo. Siswami bhuti wami mawami sithi njengamanje imikhuleko yethu iyafika. Uthi uZondo mina babehlala abantu bethi inkosi kubusise. uNkulunkulu akuphe izinsuku ezinde ukudlula lezi, waze wayidiscover lento esengene kwi-car accident ukuthi nazi lezi zinto abantu ababezisho. Imikhuleko yethu siswami mawami njengamanje iyafika kuwe lapha esibhedlela. Inkinga ayikuthi wena ujahile, kunabantu abajaka ukusindiswa bangaboni ukuthi uNkulunkulu mayizokubusisa uqala akuseshe kuqala. Ufanisa nomuntu othi mayakhe isibaya uqala ezimbele ingodo zakhe, athi mayiseyimbele ayigqibe ebese yayinyakazisa abone ukuthi ugodo luqine kangakanani. Njengamanje vumela nawe lezi zinto zenzeke kuwe, kanti mawufuna ukuthi wena ungahlushwa ufuna kuhlushwe bani, ngoba uNkulunkulu ufuna ukutesta wena ukuthi ngempela uyavuma ukuthi uyinkosi nomsindisi yini. Ngoba mawungakuvumi lokho, hayi siswami, into engafuneki akafuneki umfundisi ogibela imoto ezinzima kakhulu kanti ibandla liyahlupheka. Cela ukuyiphinda leyo. Akafuneki umfundisi kunikela kuze kunikele ngama speed point, uhlala kuma mention, uzwe nemqasho ebizayo, kodwa uyababona abantwana bakhe basuke emgwaqweni baphusha inqola bawasha imoto ngesonto, bayithatha imali yabo kade beyisebenza bayonikela esontweni, kodwa uhlulwa nje ukuthi abanikelele. Phatheke kakhulu kabi makuyi lockdown. Umbuzo engibuze wena ngithi bapha abafundisi, ngoba ibona ade kufanele babonakale kakhulu benikela, ibona ade kufanele bayibonakale kakhulu bethi ziphi ingcebo zaNkulunkulu eziswele bayinike. Umfundisi omuhle umfundisi oqala acabangela izingane zakhe. Ubaba omuhle ubaba othi before agqoke kahle aqala acabanga ukuthi mina ezami izingane zigqokeni. Isikhathi lapho esizobiza khona okubiza ukuthi uma uyindoda njengamanje usilalele kulomsakazo zinuka amakhwapha, awuyibuza ukuthi zingakho izingane zami engiyivumile, zingakho engiyiphikile. Njengoba ngipakile iBM yami ngipaka uMercedes egarage, uma wengane nami oqala ingane iphi yondliwa ubani njengoba ngila. Kame ngikushiya nalo bhuti wami, igama engikushiya nalamathumba akho ungawalahli, ngoba ngelinye ilanga uya investa kulabantwana, ibona bayoqaqa esihogweni. Ngelinye ilanga uyomthola lo mntwana ekulindile siswami lo wamkhipha. Bosisi bami ungasikhiphi isisu, ngoba lelo langa ngelinye ilanga lelo gazi liyobuzwa ezandleni zakho. Noma kuthiwa kunzima kanjani ungamkhiphi. Uma ebucabanga ukuthi uvukuyonza i-abortion, ungabisaya lapho siswami. uNkulunkulu uthe mayetshala leyo mbewu esibelethweni kuneplan ayibonile. Ingoba lo mntwana amlethe emhlabeni kuneposition afuna lo mntwana azoyidlala emhlabeni. Sinabantu ababulala abantu abadinga ukushunyayezwa. Maybe lelo langa umntwana uyofika zokhuza leyo nto. Into engishoyo kuwena ngithi siswami umntwana akho ungamlahle emgodini. Njengamanje ake sithethele uZondo sevalelisa asinike ngisho amanamba akhe ukuthi utholakala kuphi. Dokotela waphakamisa isandla somuntu sophakama nesakho. Yes. Bashonisa isandla somuntu phansi nesakho sizoshona phansi. Wathatha udaba wathi Jeni makhelwane uzosala nesandla engcweleni nawe. Lento esiyenza kubantu uNkulunkulu uzoyenza times 2 ake siqushisaneke la kubantu abaku Facebook ama social medias. Sifuna ukwazi ukuqhuba amabhizinisi ethu la sifundisana khona. Sine social sine WhatsApp number engicela umuntu SMS owasithinte kuyona ethi 060 346 6251 060 346 6251. Awuphin
060 060 346 346 62 6251 51 uNkulunkulu omkhulu akugcine mfethu akuvikele ngathi ngesonto edlule abantu bakithi akulula ukuthi bakushayele izandla more especially mawusizo naseBhayibhelini noJosepha wathi ezosiza bamjikela emgodini uJesu ezosiza siphambanweni mawuzosiza abantu bakithi abakushayele izandla kodwa bakushaya izandla uNkulunkulu akugcine baba protect nawe uhamba khona ahambe phambi kwakho. God bless you. Siyabonga kakhulu. That was Pastor Sthembiso Zondo. Amagama amnandi, amagama avuselelayo, amagama abuyisithemba noma sekunzima kanjani ithi le ndoda uNkulunkulu uhlale khona izimo obhekane nazo khethelezi izimo obhekane nazo khethelezi ungaphindisele okubi ngokubi lisho kanjalo iBhayibheli noma izimo zinjani khethelezi kodwa themba kuNkulunkulu. Themba kuNkulunkulu noma kunjani siya njengamanje it's a Friday sibheke ku weekend zikhona izinto ezokwenzeka. Ngithi mina ngiyaqalekisa utshwala ngoba khona abantu kade sebebiyekile kukhona abantu kade sebenze kahle njengamanje ake sigijime sibheke lapha ukuthi uma sikhuluma ngeproduct kaKhethelezi sikhuluma ngani. Sikhuluma ngoSlay Queen imbiza enza usisa shise ekamereni. Sikhuluma ngoSlay Queen imbiza evikela iCoronavirus ukuthi lento noma kuthiwa ibhebhetheka kanjani ungayifici sekuficile lento ungayifici sekuficile lento ekusiza ngisho izibonakalisweni zakho ebusuku iyakuvikela ezintweni eziningi. Sikhuluma ngekhambi elapha abantwana abancane libavikelayo, khambi elikwenza uthandeke kubantu, ikhambi esithi masithi thina siyathi ulisebenzise, ikhambi okuyilona ikhambi elisiza abantu abaningi, ogogo abaphethwe zinyawo, ogogo abaphethwe inyawo, abaphethwe la esiswini esibhlungu, idliso. Ngithe njengamanje fonela wabantu bonke ubhubesi ukhona oyena ozonisiza kakhulu ngembiza lena eka Dr. uKhethelezi, imbiza eyona ezosiza kakhulu ezintweni eziningi. Sinaye ubhuti uMusa laphana osenumber 22 Union Street eMpangeni oyena ozonisiza kakhulu. Ubhuti Musa ozonisiza kakhulu ngisho eKoriyeni. Mawufuna ukukoriyelwa ubhuti Musa uzoyenza ifike kuwena lembiza. 082 inamba kaBhuti Musa 082960 7514 0829607514. Ukhona uMakadudu eJohannesburg 073 812848 073812840 ukhona usisi umama uPenny elaphana ezweni laseKranskop noma eGreytown 071 205 371 071 205 371 ikhona laphana imbiza Nelspruit ikhona lembiza laphana kusisi noma eMiddelburg ukhona usisi ithi 072 0379298 072 0379298 ikhona imbiza laphana abase-Uvel abase-Berea abase-Upper Houghton eLower Houghton eJohannesburg eHillbrow 083 877 7505 083 877 7505 ukhona usisi Gugu ePinetown ukhona usisi Gugu laphana ozonikeza yona usisi Gugu ePinetown ithi number yakhe usisi Gugu 0 asibhekeni le ethi 063 051 7641 sisigugu inamba yakhe sengiyitholile ke ithi 072 484 5053 zoyithola laphana isipikile imbiza laphana endaweni yaseMount Freya noma endaweni yaseKathusi eBusha Kathusi eBusha eNew German ikhona lembiza isikhona laphana Kathusi eNew German ikhona lembiza inamba yakhona Kathusi eBusha ithi 066 00 266 33 nabafuna ukuya kuKhethelezi bazonika ama direction labo bantu but inamba kaKhethelezi yase office ithi
032 948 6017. Nizomthola ke uKhehlelezi uhlale nilindile ngomoya nje kaNkulunkulu. Ungakhohlwa ukulike page lami, ungakhohlwa ukuyosubscribe laphana ku-YouTube channel yami uDr Khehlelezi, ubheke lento kade siyenza lana uyibuke khona. Ningakhohlwa ke on Sunday inkonzo yezibani, ngicela u7 akushayela ususe emahlabathini endaweni yaseVerelem. Mawuhamba ngemoto ufaka inavigator yakho uthi Nyanga Yodumo Mzo, ungabi nje ufone ufuna ama direction, akwenziwa appointment. Amakhandlela uzowathola emahlabathini ayadayiswa 20 rand which is 40 rand. Sinenkonzo yezibani on Sunday 7 o'clock, siyadumisa, sifika ugqoke kahle, dress to impress. Dumane ya dumezizwe ngisho ngambiza mbizweni yosonke kubanda amancane nsizweni. Same time same place. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anisikelele, uNkulunkulu aniphephise nasemgwaqweni. Ngiyanithanda ngothando luka love. Siyabonga.